kusile sompaka kwase kwanele kusile sompaka kusile sompaka kwase ngingalele kusile. Sanibonani babukeli lo uma sihlolisamanzi uma jike ijeqeza inyoka kayithwala khulu sila kwaguqungene yebo endle yamakhosi awu madoda wazoyibiza mnandi ke namhlanje sengibambile ungene sika kwaguqungene mkhulu siphethe la imbiza yakho uke wayithi fafa kuyi video edlule mhlambe phela uthi fafa uyithana kakhulu inkinga omkhulu lembiza unicorn ovela sikakhuluma ngaye isikhathi side but okay fafa unicorn udokotela womoya nalena yilapha izifo zomoya izifo zegazi le ilwa kakhulu namanzi emzimbeni niyazi ke nani ukuthi amanzi wona aphatha amagciwane aphatha cancer ungculaza TB nazo zonke lezi zinto iTB uzukhwehleleke wena uvalwe zikhwehlela kuphi la isifubeni uvalwe zikhwehlela kusho ukuthi le luketshezi noma lamafinyila asuke semaningi kuphi esifubeni ehamba nani negciwane okay lembiza kodwa uyayipeyita le igijima umzimba wonke uzoyizwa nawe mawuyipeyita uthi nje inkomshe imbili thunje inkomishi uyifake lapha escreen sakho zikhala bese ke uyakwazi ukuthi kusize izokusiza kakhulu amen sibonge mkhulu namhlanje sothi yojonga senifuna ukuthi sixhosa ayicacile bake masibethe ngesixhosa ke namhlanje engathi iza kakuhle xa ngesixhosa so namhlanje mkhulu ufuna ukuthetha ngoYesu Kristu yebo kodwa kakhulu mngone bengifuna ukujula ngomoya womlanjwana umoya womlanjwana ukuthi uza kanjani uzongena nje lo Yesu ngapha enomuntu lo Jesu Kristo ozongena esengena nje endleleni kahle uzobe esigebenga nje angene esengena ngoba naye ukhona into evelayo ngaye ukuthi umlanjwana uthi uYesu Kristu ingonyama kaJuda yebo umsindisi wezimpilo zabantu usindisa impilo zabantu kodwa nithi ningonyama kaJuda kodwa akasindisi impilo Juda usindisa impilo zabantu kanti obani abantu namaJuda nakho niyabona ke la nisa khona so mkhulu uthi umlanjwana ngumuntu ofike wazalwa ngaphandle komtshado yebo ezalwa yini intombi umlanjwana ingane yentombi so ke ngoku uJesus uthi uJesus kaloku uzalwe nguMary yebo ebenjani ebeno Joseph indoda yakhe yebo uyayibona lento kaJesu Kristu uthi isibuyela lapha elobolweni ukuthi ilobolo lafika kanjani okusho ukuthi bekuzaleka izingane engaziwa ukuthi ziqhamukapi okusho ukuthi ikhona lento eyenza ukuthi sikholwe singakholwa ukuthi lo Jesu khona angithi ngoba kuthiwa lo Jesu uqhamuka kumoya onjani ongcwele kodwa manje lo Jesu uzalwa umuntu okuphi osenyameni ongekho ebungcweleni ukuthiwa uMary wakhawulwa ngumoya ongcwele ukuthi azale bani azale unyana wakhe kaloku lento lenizosibuyisela ekuthenini walona igama lika Jesu Kristu alikho noma uJesu Kristu uyena ongekho akwesibuyeke kwesimenza bekhona thina simenza bekhona bese sibheka impilo yomlanjwana sibheke impilo kaJesu Kristu siphinde sizobheka impilo esesiyiphila manje siyiphiliswa abelungu okay yebo sizobheka lapho wenze kahle nje wamintroduce zisasuka noma wamveza zisasuka ukuze sikwazi ukuthi sikhuluma ngani siyapi uJesu Kristu umlanjwana nempilo esiyiphila manje
okuyimpilo yani yesilungu. Yeah. Okay ke. Siyabuya ke siza la. Lezi ingane ziduke kangaka ingoba zinenkinga yokuthi ayinabo abalawuli bezimpilo zabo. Lezi ingane ziduke kangaka ngoba inabo ini abalawuli bempilo zabo. uNkulunkulu owazalisa uMaria noma wamithisa uMaria kusho ukuthi wayibalekele yakhe ingane. Kuthiwa wakhawulwa. Kuthiwa ngoba kwamithiswa. Ukukhawula ukwenzani ke wena mhlawumbe ukubeke kahle. Kwenza kanje. Thina esintwini sithi ukwenzani ukukhawula. Esintwini sethu Kwembatha I don't know. wembathwa umoya ongcwele. Yeah. Wasekuhlala umntwana owumoya ongcwele. Yeah. Kodwa waphuma inyama yena. Hey, kodwa ke mkhulu ngiyakuvumela xa uthi uJesus okanye uYesu Kristu ungumlanjwana because naye uJoseph kwanyanzeleka ukuba kufika ingelosi kuye izomchazela isimo sephezulu kwaso. Yebo. Uma ngingathi mina lengilosi eyayifika kuJoseph yayizomtshela ukuthi esikhathini eside nizama umntwana ninoMaria ningamtholi. Ngithi anginike senine edlule ku70. Akwesenza umzekelo. Edlule ku70 noma edlule ekhulwini. Okungu100. Edlule ekhulwini. Kodwa ngesibusise ngizehlisa phezulu kwakho Joseph. Ngicela ukuthi ngikunike umntwana usumdala. Ngikutshengisa ukuthi umoya ongcwele ujule kangakanani ukuthi ungadlala indima enkulu phezulu kwakho. Sibuyeke size lapha ke elokuzaneni emathongeni ekuzalweni komlanjwana. Umlanjwana akuvumelekile ukuthi intombi izalele kuphi? Ekhaya. Kodwa likhona ithonga lasekhaya konina leli esithi thina linikwa umbeka. Njalo linikwa udondolo. Lelo thonga lelo elisekele lakhulisa lengane kuphi? La Esibelethweni. Okusho ukuthi isibusiso somoya wamathonga. Oletha lengane ngoba kunesimo esithile okumele izosinqanda ekhaya. NakuJesu Kristo uthi ke masibuyela lapha emathongeni uzozaliswa umuntu ozokubalekela ukuze lengane kube yobani? Yonini. Yebo, ekagogo nomkhulu phela. Kube ingane yobani? Kagogo nomkhulu. Uzozaliswa umuntu ozokwenzana? Ozokubalekela ukuze lengane ibe umlanjwana wakuphi? Wala ekhaya ibe nani nomlando wakuphi? Olapha ekhaya. And nomoya ongcwele umlando ngoba usekusitheleni usemfihlweni. Udinga ukuthi uhlalele phansi uthola abantu abadala ukunawe bakutshene ngento obukade ikuhlupha kodwa ungayazi ukuthi uhlushwa iyo. Ngilapho ke mina. Lo Jesu Kristu kufanele ukuthi kwesilokuzana ukuthi vele ngicanga ukuthi kulo 2024 unyaka wesilinganiso sifuna ukuyilinganisa lempilo yesilungu neyesintu ukuze siyokwazi ukuthola umehluko ukuthi iyona yipi okuyiyona esizophila ngayo. Ngoba mawuthi uyalandela amathonga ayakwazi ukukunika imali kodwa imali sithe ukufika. Okusho ukuthi lempilo eza nesilungu ihamba nezithunywa ngoba iyakhona ukuthi ilokuzana ithonga liyemukele bese lisheshe lihlafunisisa libuyisele kuwe. Wena muntu bathi ke ngesilungu ukuyiadapter. Ukube umhlabathi ngabe sithi absorbi. Yebo, iyakwazi ukuthi ithunywa zemukele nayi noma isiphi isimo noma imukele nayi noma imuphi umoya bese ziwasha. Zuhlanze bese ziwusebenzisa. Angithi uyangizwa. Sesiyabuya ke siza la sithi isintu esilungisa ngomthetho oqinile. Sithi zithunywa noma umoya olungisa
ngokwesikhathi nesigaba. Nangaba banazi igaba kodwa manje bajulile laba ngoba bafuna ukuthi into ihlale straight yaziwe ukuthi iyini ingekabani okusho ukuthi abeqinisi baphi ilaba besintu. Qedileke ngoba isintu sisebenza phezulu kwabani phezulu konyama nomuntu. Kodwa le isebenza nje Emfihlakalweni le isebenza emfihlakalweni ungayikholwa. That's why abanye abantu bengakholwa ukuba ukhona uYesu Kristu. Kube khona abantu abathi bayamfela uYesu Kristu. Angithi uyayibona into edala ukuthi sixabane thina ukuthi abantu abawuqondi ini umoya lo Yesu Kristu ombizayo wena mina ngambiza ngithi umkhulu omkhulu uyithonga kodwa lembathiswa leli gama ukuze thina sikwazi ukuboshwa. Njengokuba kukhona uHoli Hlahla but ebizwa ngobani ngoNelson. Angithi uyangizwa laba bantu laba bakwazi thina ukusishaya besiphoqelela ngamagama ngoba umuntu kahle kahle ube negama elilodwa. Basikhanda amagama amabili ukuze ube negama nani nesibongo. Mkhulu mhlambe ukhona umuntu ongafika ayiphikise le ukuba kukhona into echinjwe. Ibhayibheli iyodwa kuthiwa kanye incwadi yamaJuda. Yeah, iTorah efika yachintshwa yenziwa ntoni incwadi yamaKristu. Mana ke akwesibuye lapha. So no benisafuna ukuvela ba lento uyichoyo omkhulu ba lempilo ebhalwe phaka kaYesu Kristu. If wena uthiwa ke uyaphikisa or skeptical, if bayakwazi ukuchintsha one type of language, one type of history, bayenzile yabo bangahlula into umthathe yakho. Mana ke sibuye lapha ke mnguni. Uma uzoza nayo uyibeke kanjalo. Mina iBhayibheli ngokwembulelo kwami iBhayibheli likhona. Kodwa liyincwadi yamaqiniso, liyincwadi yohambo lomuntu onjani omnyama lomuntu. Abelungu balisebenzisile against thina, beshaya thina ngenduku yabani yethu. Ngoba yilapho phela okuvaleke khona umuntu ukuthi abhale ngoba umuntu bekuuya obebhala. Ngoba belungu baze bakhanda uinki bakhande zonke lezi zinto bayithatha ebulongweni. Uinki ukhanda ubulongo ukhandwa inyongo. Uinki ukhandwa ubulongwe ukhandwa inyongo. Bebebuthatha apho ubulongo belungu ngoba banako. Bebeyazi lapha inyonga belungu ngoba banayo. Okusho ukuthi uinki wakhanda ubani? Abantu omnyama. Uqedile yonke lento ishicilelwe phansi ukuthi kuvalo wethu umlando uchumo wabani wabo. Uqedile okusho ukuthi nalo Yesu Kristu waqhamuka ngokuzowembatha amathonga ethu nokuvalela imiqondo yethu ukuze sikwazi ukuthi sikholwe ukuthi abelungu bangonkulunkulu kanti abelungu bangosathana. And uthi mkhulu ievidence yakho ukuthi vele manje ngalendlela esisuke siphila ngayo siphila impilo yomlanjwana lowa kunguYesu Kristu. No, njengoba ubona nje manje uYesu Kristu uphethwe isalukazi suMaria. Isalukazi lesi singaqondakala ukuthi sasithandana nobani ukuze sizalwe uYesu Kristu. Okusho ukuthi lesalukazi lesi besingekho ngcwele besiyisifebe. Uma kuyikuthi sasimganile uJosepha besiyini? Besifebe. Kodwa uma kuyikuthi wayengamgananga maskisi wayengamgananga uJoseph ucaka ukusobala ukuthi uYesu umlanjwana uyingane yengane. Uyingane yani? Yengane. Okusho ukuthi uyingane kabani? Kababa kaMaria nobani? Nomoya. Qedile. Kusho ukuthi uJesu usevela njengani manje? Njengalomoya womlanjwana lokhu phakama la. Ngoba phezulu kwakhe kulawula bani? Unina. iRome phela angithi iphakamisa uMaria njengenkosazana yabo
bacela kuye iRoma icela kuMaria okusho ukuthi uNkulunkulu wamaRoma ubani umfazi ingakho bethema befika iRoma lapha icolonize abantu yathatha abantu besilisa abesifazane yababeka phezulu yathatha abesifazane abesilisa yababeka uphi phansi qedileke ingakho sinemlanjwana engaka ngoba sekufike lempilo yani kaJesu Kristu oyini yena omlanjwana osusa kwisintu sethu sokuba abantwana bazalwe phansi kwesisekelo okusho ukuthi okuliqiniso okwesintu ngoba kuyawubamba umoya kumbaqambili phela lokho kuyawubamba umoya at the same time kuyabamba umoya kubamba isintu noma kubamba idlozi ngoba usebenza enyameni nasemfihlakalweni kuthi kuyimfihlakalo bese sikwazi ukuthi futhi sikuthathe sikubuyise sikuphethe kuphi esandleni njengoba nabelungu benza njalo abafuni ukuthi kube khona into esemfihlakalweni bafuna ukuthi bayithathe bayithengiseke manje ibuya direct kodwa ihambe ngale kwakho yakho bakuphendulela yona ukuthi ayiphinde futhi ithenge ubani uwe moya womlanjwana noJesu Kristu uJesu Kristu engaba liveza ndlebe noma beyini umlanjwana phelile ngoba unina uJesu Kristu uzabizwe ngezibongo zakhe kuthiwa indodana kabani Adam David indodana kaNkulunkulu indodana kabani kaDavid indodana kabani kaJoseph into ezingahlangani phela laba bantu bathi indodana kaNkulunkulu igama elithi uNkulunkulu lisho umkhulu kaMkhulu lisho elesinto kusho ukuthi ubaba wobaba bethu uDavid ubani uJoseph ubani okay sesiyabuya ke lapha uMaria ke kwenzeka kanjani yena ukuthi akuthiwa uzomithiswa umoya ongcwele kodwa ebe namadoda obaba bengane bebe bangani bebe bangaki bebathathu indiki indawo nani inono isintu kahle isona esiyiqiniso amanga maphi ala semfihlakalweni imlingo kabantu kamoya into ezikhulunywa ongeke uzenzeni ongeke uyikholwe engadingi nokuthi uyikholwe ngoba ezesintu awuyikholwa uyazazi zihlale ziyizo nje ezesintu zinjani ziyizo nje siphila moya womlanjwana noJesu Kristu ayizodila neBhayibheli kabuhlungu next year man hayi ayizodila neBhayibheli kabuhlungu next year man hayi angizoba khona indaba zeBhayibheli hayi baba uzobusifundela sifundela ngesilungu usichazele ngesintu bese sihlala kulo thina sihlaziye simunyungisise sihlafunisise silentshise bese siyaliphalaza kodwa ukuphalaza ukuhlanza bese siyalihlanza angiqondileke ukuphalaza lokho ukukhipha udoti kodwa futhi ukukhipha udoti ngoba sizokhipha lokho kudoti lapha eBhayibhelini bese sibuyisela okuyikona sizokhipha kuyini okudoti bese sibuyisela kuyini okuyikona okusho ukuthi eBhayibhelini kukhona okuyikona kodwa manje kwashintshwa semunqwa khona ngoba kuzofanele ukuthi sithole iNew Testament sithole iOld Testament bese sithole old books siyoqala kuNew size old size bani ku-old books lona wayephetheni amaqiniso angeke balungu sesoyeka phela manje kancane ukuthi sikhulume ngeinyanga ngoba izinyanga sezizoze zisidubule ngcono singenele sishaya amasonto sivala amasonto nabafundi laba bathwele kange besenze lutho labo bazofuna ukuzama ukusishaya ngomoya ngoba bathi thina sikhonza uJesu Kristu asibulali asenzini hayi labo ngeke balungela kithi thina sigijima ngomoya kanje mkhulu yazi le topic bengingayifuni kodwa ngiyayibona manje ukuthi usuyayithanda angiyithandi but ngiyayibona so kahle lento yehlisa isimo sokuthi
umoya weBhayibheli umoya odidanayo ngoba uyisinto esifake ngoba isinto esikwazi ukulala both sides silala enyameni emangeni siyolala ngapha futhi eqinisweni yebo siumoya wobumnyama nokukhanya ingakho ngishilo ngathi umoya ubumnyama ukukhanya kwamanye wamavidiyo ngoba iBhayibheli liwubumnyama sidini lukhanya amapage kanjani amhlophe abhalwe ngamagama kanjani amnyama icover yakho linjani amnyama qedile inokubomvu inababulalayo amakhosi omndawe abachithi begazi amakhosi omndawe ayiveza ngeingwenya ngoshaka izilwane ezamandla zakuphi esemanzini qedile bafowethu njengoba ungibona ukuthi nami ngiconfused nawe more confused ngicela ucomment lapho comment section wenze sure ukuthi uyalike ukuze lento siqhubeke sikwazi ukuyizwa ngeindlela wena ke umfundisi umthandazeli uyigilda in yenze sure ukuthi lapho uyakhomenta usho nalakho uvo umkhulu akwazi ukwehlisa ukuhlahlabela nokukhanyisa kulezi ndawo la ulahleka khona mina kwami ngitholile that's why ungizwa namanje ngisho ukuthi sengiyayibona lento so please like subscribe mkhulu egoli tholakala kephi ngizoqala nje kancane mnguni bese ngidlulisa leli iphupho lami leBhayibheli ukuze ngihambe ngize ngifike la mina ke ayikho into engiyenza ngengqondo yami nangokucabanga kwami nangokuthanda noma nangokufundiswa komunye umuntu ophile enyameni njengami sure yonke into ihamba nani nomoya mhlambe uma sesingene kulesi sigaba seBhayibheli sesihlaziya sesikhipha ukungcola sesihlanza ukungcola eBhayibhelini sesishiyo kuyikho bazoqala babone lapha abantu ukuthi kuSolomoya sihamba ngani ngomoya asithathi ngani ngolwazi noma ngenyama noma ngesipiliyoni ngizothinta nje kancane iphupho lami uthi ngifica noma ngibona abantu bathathu ngaphakathi kwesiziba esingamanzi yimi ngibona iwele lami likamoya ngibona ikhehla elidala kodwa ke lokho ngakubona ukuthi kungitshela ukuthi mina ngiwubuthathu ungitshela ukuthi emoyeni mina umthathu ngiphethe indiki indawo yebo bese ngimbathwa imimoya ongumdali okuNkulunkulu okay akusidluleke lapho ngoba awukwazi ukuthi uthi nibathathu nilapha phansi bese ukwazi futhi ukuphinda wenzeni uyibone wena ulapha ngoba kushuthi khona lo muntu osemfihlweni ongiphilela ini impilo osesiqedile akwesibuye la iphupho engilibonayo ngibona sibathathu phakathi emanzini masibathathu emanzini ngibona ngiphethe mina iBhayibheli mangiphethe iBhayibheli leli lokuqala elimnyama enginogold uma ngiliphethe leli iBhayibheli amakhosi omndawo njalo golden black amakhosi omcebo lawo igolide limbiwa phansi komhlaba okukhona khona ini ubumnyama qedile okay ngilibona ngiliphethe ngiyabuza ukuthi iBhayibheli likhona na lithi iwele lami liyalihlwitha kanje lithi ayikho lento kufanele ukuthi siyenze njani siyihlambululo wabeyifaka kuphi emanzini kwathi mayikhipha isihlangene amapage isingesanayo amapage isiyinto eyodwa sekusele nje okumhlophe la oku black and golden white ulikhipha ugold wayisengekho wasekusele black and white okusho ukuthi amakhosi omndawo wamanzi ohamba nezithunywa black and white okay wathi ayikho lento kumele siyenze njani siyihlambulule siyifaka phi la emanzini lathi ikhehle lidala nibancane bafana iBhayibheli likhona kodwa iBhayibheli bekuluhambo lomuntu omnyama laguqulwa ingakho umbona lo nomunye elihlwitha kuwe elenzani
okusho ukuthi yonke into elapha phakathi ikhona iqiniso ikhona njani ufanele ukuthi siyenze njani ukuze kuphumele ngamanga bekedlula lapho nje eGoli ngithola lezo lamndeni eThekwini ngithola la kwa Best eMsusankulu eKapa ngitholakala eMitchells Plain eNewwoodlands eMpumalanga kuzokwenzeka ukuthi ngitholakale futhi nakhona sazochecka kulonyaka ozayo sambe siye khona siyocwaninga izimpophoma nendawo yakhona esingakhona ukuthi sifikele kuyo bese sikwazi ukuthi simtshene ukuthi sesiyatholakala eMpumalanga amen siyabonga